Hello, fellow trans lovies. I am your girlfriend lady bringing you the hottest news. So uSipho Mbatha woKhozi FM esimazi ngosigqemeza usezobopha ifindo. uSipho kuvele ukuthi ushada nengoduso yakhe uzinhle kodwa isibongo sayo esingatholakalanga eqhamuka ophongolo. Umembeso walaba wabangempela sonto yokuqala kaJuly khona ophongolo kwamangala abaningi uvela indaba zokuthi uSipho kade eyombesa kwavela ukuthi ozakwaba bengazi ngalo mcimbi ngisho nabangani abasondelene naye nabo bebengazi ngawo. Umthombo oseleza uveza ukuthi uSipho noZinhle bazoshada emasontweni amabili azayo. Izimemo zomshado seziphumile impela abantu sebebenyiwe kulo mshado ozoba sendaweni engakaziwa okwamanje. uSipho ukhiphe umyalezo wokuthi uyositshela mhla sekusondela umshado ukuthi izobe ikuphi ukuzokwenzelwa khona yonke into. Umunye umthombo okhuluma neselezi uthe wona uzwe ngesonto ledlule ukuthi izimemo zomshado zikaSipho seziphumile. Angasitholi mina isimemo nje, ngizwe konke okuthinta wona nokuthi abantu abazi ukuthi umshado ukuphi kodwa abamenyiwe bazotshela sekusondela umshado ukuthi baye kuphi. Omunye umthombo osene noSipho uveze ukuthi wona ubungakazi lutho ngalolu daba. Hayi, kungenzeka usazongazisa okwamanje kodwa angikeza lutho, ngiyaqala nje ukuzwa ngawe, ngeke ngikufihlele ukuba kukhona ebengikwazi kodwa iqiniso nje ukuthi angazi lutho. Ngisho embesa abasondelene naye uSipho baveza ukuthi abazi lutho ngomcimbi. So uSipho Mbatha-ke guys bathi ke uzoshada and sekungathi uyafihla umshado wakhe ukuthi ube public waziwe ngabantu bonke. But anyway, nje sithi congratulations to uSipho Mbatha. Thank you guys for watching this video. I'm out till next time.